Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Now over 70. I've never had a government looking for a job for me. You know that? Never. I went to Teba, I took a contract, went to the mines, worked as a miner, went back home, bought cattle, bought sheep, went back to the mines, and I did that. The difference is that today, because there's a progressive government, people expect that government to go and give them jobs. They don't look for jobs. And that must change. I'm sure to be here in SABC yourself, you look for an advert, you applied, you got into SABC. Not the SAB looking for you. You looked for a job and you got employed. And people must begin to appreciate that you do queue up for a job, you get employed, adverts are not going to employ you. You will have to look for the advert and apply in real terms. If you don't do that, you're not going to be employed. And I'm going back to the point I made. Let's move out of being a passive society to be an active society. Enkulumo ka Uncle Gwede isusa umsindo kakhulu ngoba abantu base South Africa kakhulukazi youth ayijabulelanga. Akukwazi ukuthi abantu behleli bengasebenzi bezihlupha ngokuyofuna umsebenzi bese kuqhamuka umuntu ngoba yena politically connected, ngoba yena uyazi ukuthi yena ngeke azasokolena nomndeni yabo. Sizokhumbula ukuthi kulonyaka ophelile ngesikhathi kwakufuneka kukhethe ochairperson bamaboard, uminister uNkabane wayikhethe indodana yakhe uGwede Mantashe. Lokho kwaze kwasusa umsindo baba befuna ukuthi abe uchairperson wama-city boards. Kwasuka umsindi lapho uSihle Lonzi kwaze kwaphoqa ukuthi akubizwe ama-security aseparliament zamkhiphe ngenkani. Kubanga lonto leyo akakwazi ukuthi umuntu endodana yakhe ukwakwenziwa amaplani ukuthi ingene lapha. Lokho kwaze kwabangela ukuthi uminister uNobuhle Nkabane amangalelo ethics committee owagcina kuholela upresident Ramaphosa ukuthi akamsuse as uminister. Bese khuluma kanje idibane nevideo kaColin Malachi la khulume khona waphendula lenkulumo ka Uncle Gwede. Ngakho ke ngaphambi sidlala inkulumo kaColin Malachi ephendula Uncle Gwede ngoba usenza amagama amahle futhi ayiqiniso efuneka siwezwe. uColin Malachi inkinga yakhe uyigwala kodwa mayithola ithuba uyalikhuluma iqiniso. Inkinga yakhe nje uyigwala ngiyamazi kodwa mayithola ithuba uyalikhuluma iqiniso. Mawubuka ku screen sakho amasivi abantwana babantu lawo afakwe emgqonyweni, bathatha imali benza ama-copies, bathatha isikhathi sabo bawo-certifya ukuze beyo-apply kodwa ama-CV wabo afakwe emgqonyeni kanje. Ngicela ubone la. It's fine kuthiwa ngangisekhulisa. 15:00 i-advert iyavalwa ngo-3 o'clock. Kuvalwe ngasikhathi nivalwe ngo-3 niyalana ke la? Nivalwe ngo-3 niyalana ke la? No. Okay. Nansi ntombazane. Nangovalini. Mvali. Nangumvali. Iyouth le ebihambisa ama-CV wayo. Uzuyasho lo sisi uthi kuthiwa kuvalwa ngo-3. Babu nivalelwe ngo-3 na? Ngoba nje ubona ukuthi take show 2:30 bese kuvele sekuvaliwe. Into ebhlungu ke ngalama poster nje ekakhulukazi kwindawo lezi zikahulumeni. Nithi nina nifaka ama-CV umuntu osuke ezoqashwa laba suke sebemazi. Usuke sedize kudala lana nisekulandela iprocedure nje ukuze kubalekela ukukhuluma. Kodwa umuntu osuke ezoqashwa usuke sekudala indaba yakhe yalungiswa. Ibhlungu nje lapho nje indaba yokufuna umsebenzi. Ngake ngabona enye ivideo ngelinye ilanga. Ngabona abantu bemarket yomsebenzi. Angazi kwakufuneka abantu abangakwafika inqwaba. Ngicela ubone la. Kuyimo keep iposting ngavele ngiyivale ngoba ufuna abantu mhlawumbe abawu5 noma abawu10 bese kufika inqwaba engaka yabantu. Okubona makuthiwa kunama protest
Akubone makuthiwa Operation Dudula ithe asibeni nemarch entethize. Akubone imarch mayithe asike sisibe nemarch entethize ukuthi abantu babangakanani ubone ukuthi noma yiphi inhlangano noma iEFF makuthiwa nje kunento eyenzile eyimarch. Ubona abantu ngendlela baba baningi ngayo ubone. Labantu laba baningi kanjena ngoba abasebenzi bakhona. So yithuba labo lokuthi bazwakalise izikhalo zabo. Bese kuqhamuka umuntu minister akhuluma ukuthanda kwakhe akabazweli labantu ukuthi Nkosi yami besisemandleni vele thina sithe singabenzelanga kahle uphinda lapho uciwe uyabadelela ukuthi abawufuna umsebenzi. Ngicela ubone laba ngabantu abasha okuthiwe kunamathuba omsebenzi baphuma ngobuningi babo. Kuwo oqashayo ungenze njani? Kuwe nje oqashayo mhlawumbe ufuna abantu abawu20 mase sekufika 1000 yabantu usuzobenza njani? Mhlawumbe la khona nabantu abasuka kwamanye amalokishi nakwamanye ama-section ngoba bezofuna umsebenzi. Bese kuba khona umuntu onesibindi ekugcineni kosuku bese kuthiwa i-youth yase South Africa iparticipate kwezepolitiki, i-youth yase South Africa ivote. Isiphi isizathu ozosinikeza i-youth yase South Africa ukuthi ayidele isikhathi sayo iyovota uma senivotelwe na electwa nafakwe ezikhundleni niphinde nidelele yona i-youth lese South Africa? Isiphi isizathu ozosibapha sona ukuthi bafowethu yebo izwe lenu lisukumeleni? Isiphi isizathu ozobanika sona? Buka labantu bangakanani. Ngiyithandile into eshiwo Colin Malachi. Ngizokucaphunela ivideo yakhe manje. Ngiyacela ukuzophala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena kulolu daba esikhuluma ngalo ubona kanjani. Futhi bengithi ngifisa ukukhuluma nangobugebengu kodwa ngizokwenza ivideo nje ezobe ikhuluma ngobugebengu. Lana nje ngifisa sixoxe ngalolu daba likaGwede Mantashe noColin Malachi kuphela. Ngoba uGwede indodana yakhe bekufuneka ingene lapha kuma city boards la abalutha khona imali lefuneka itrain youth yase South Africa ukuze ibe nama skills. Iyodwa into eyenziwe iANC kule 30 years iyenze successfully kule 30 years or 32 years kulonyaka iphethe iyodwa ukuthi youth yase South Africa is unemployed, unemployable and uneducated. Leyo nto leyo bayenze ngempumelelo. Uma ngathiwa nje awubali izinto ezenziwe iANC izenzela intsha funa wazi ukuthi hayi isizintsha seSouth Africa yenza yaba unemployed, yaba unemployable, yaphinde futhi yangaba educated. Ngoba ubabona ukuthi bangakholelwa kwi-youth yabo. uGwede Mantashe una 70. Ayekho umuntu ongangena kule position akuyi abakholelwa kwi-youth yabo. Abana umqondo ukuthi asinikeze laba abayi-youth ithuba lokuthi baphathe lama portfolio noma nama ministries. Sisakhona sisaphila sizokwazi ukuthi uma benza amaphutha sikwazi ukubalekelela. Angeke ngikhulume ngabantu abakholelwa kakhulukazi emasikweni la okuhlaba. Uma umzali ophilayo kufuneka ingane yakho uyifundise ukuhlinza wena, uyifika ingane yakho uyifundise ukuhlaba ukuze mase sekuthiwa awusekho wazi ukuthi iyazi ukuthi kufuneka yenzeni. Futhi iqala ukuhlaba nokuhlinza uphila wena. Kukhona nje isikhathi la khona wena ongabi ingxenye yokuhlinzwa kwenkomo noma kwembuzi. Ngenza umzekelo. Ongabi ingxenye ngoba usuke uyifundisile. Ngizama ukwenza nje umzekelo ukuthi i-youth uyayinikeza responsibility ukuthi I participate entweni ukuze ubone na ukuthi bayafunda na. Yini enziwa uhulumeni wethu? Ucaunti uRamaphosa una 70. Angimazi una 70 bani. uGwede una 70. Bonke badala kuma position. Enje Motshekga amakhunye eParliament uyalala. Akekho umuntu omusha obengaba kule portfolio. Hayi ANC ayikholelwa kwi-youth yayo. Isithatha lento engakholelwa kwi-youth ayisilethe kwi-youth ya South Africa. Colin Malachi ukhulume kanje. Sometimes president when they speak like they dining rooms with their families. On a high level of unemployment in South Africa, you find leaders of the ANC saying that people are unemployed because they are lazy to apply for jobs. Those are people who are detached from realities and the people of South Africa. How to say the youth of this country and mothers here every day who are giving their kids money every day to go and apply for jobs? One man
who has not retired stands up and says, who has never written a CV in his whole life, says that the youth is unemployed because they are lazy to apply for jobs. You are saying majority of South Africans are lazy. That is irresponsible. And because of they retire, now mothers of the ANC, whenever the ANC is doing wrong things, you must be the first one to stand up because you carry the kids for 9 months in their stomach. They can't be born in a government in a country that is lawlessness, that is leaderless, that lacks decisive leadership, that is unemployed, where there is poverty. As mothers, you must stand up against irresponsible leaders who speak outside what the ANC has sent them to do. When you are deployed by the ANC, we don't want your views, we don't want your smart. Khuluma kahle kakhulu Colin Malachi. Lento ekhulunywa uGwede Mantashe nonsense. Yazi uyabona nje ukuthi akakaza afaka iCV empilweni yakhe. Ukhuluma yena ukuthi uGwede Mantashe yena wavele wahamba uthola umsebenzi. Yebo ngoba uhulumeni wamabhunu wayikhandile amathuba omsebenzi. Wayengasho ukuthi imisebenzi ikhona, kodwa ukuthi nje abantu baSouth Africa bawufuna umsebenzi. Ngikukhombisile abantu abaningi bemile lapho bekhombisa ukuthi bafuna umsebenzi bofaka ama-CV. La ku screen sakho kunomgqomo la kulahlwa khona ama-CV abantwana babantu abathatha imali yokugcina, abanye bayicelile, abanye bayibolekile kusafuneka babe nestress ukuthi bazoyikhokha kanjani ngoba befuna umsebenzi. Bona bayazi ukuthi izingane zabo ngoba ba politically connected angayisokole ngomsebenzi. Futhi bayazi bona ukuthi izihlobo zabo zizokwazi ukudiza. Ibhlungu lento eyenzekala kunezingane zabantu namhlanje ezingasebenzi ngoba zanqaba ukulalwa. Emkhuba nje khona ukuthi uma ufuna ukuthola umsebenzi kufanele unikele ngomzimba wakho uma ungowesifazana. Ibhlungu kabi leyo nto leyo. Sengeke ngezwe nanokuthi khona namadoda alalwayo ukuze athole umsebenzi. Ngempela sengeke ngezwe. Kodwa nje isimo esiphila phansi kwaso la eSouth Africa ukuthi umuntu amanazidele ukuthi angilali nobulilo, angisiyena umuntu othandana nobulilo obufana nobami, kodwa ngoba ngiyawudinga umsebenzi ayikho into engizoyenza. Ngake ngezwe inkulumo enje, ngicela uzwe la. Sure, Anonymous? Yebo, sibona Alex. Yes, mfethu sekumukele kakasini. Yebo, ukhuluma noMarcin Khomazi. Yes sir. Mina ngawuthola umsebenzi mina kwimali ngiyasebenza ngisebenza currently ngayadavaza omunye umuntu usilisa onjengami kanjalo sadabazana manje sesitake kumina kakhulu sengifuna one way manje mina ngisafuna ukubuyela kuleya nto engayenza nayo kodwa ngawuthola umsebenzi ke-train futhi ake isithole ngalokho. Imake uyena owalala nawe ukuze aqashe. Yebo yena oyifuna mina kodwa ngamdavaza kodwa namanje ngabuye ngathanda kodwa manje ngifuna ukushiya. Manje usutholile umsebenzi, uyawuthanda umsebenzi, inkinga unenkinga yokungena indoda. Yebo ngifuna ukushiya manje. Uyabona ke unfortunately Khomazi ukuthi la wena ozabuser wena manje ngoba lento suyenza wayenzela wena ukuthi kufike endaweni ethize kanti manje indlela isaqhubeka. Uyabona lo muntu uziloku eqhubekile uyayifuna lento and wena kusemnandi kuwena, so meaning you are now actually usifake ku situation where you are abusing yourself. Ekuqaleni ngesikhathi ukwenza nawe wavuma ukuthi hayi ngizokwenza ngoba ngifuna umsebenzi, but manje sutholile umsebenzi, the fact ukuthi kusenzeka uzogcina suzonda kona lo msebenzi owudingayo ngenxa yalo muntu lona. Ngicabanga ngishiya nje. Uyabona ke yabona but lento izokuaffecta. But mesiphila phansi kwaso lesi kunabantu ofuneka ukuze baqashwe badlule kulesimo lo bhuti akhuluma ngaso. Yena wayetshela ukuthi ukwenza ngoba yebo akathandani nobulilo obufana nobakhe, ngoba bakhona phela abantu abathandana nobulilo obufana nabo futhi banamalungelo la eSouth Africa. Akathandani nabantu abanobulilo obufana nobakhe, kodwa ufike lento ethi ayi uma ngizothola nje umsebenzi angizidele kube kanye. Hayi lo muntu adibane naye akasafuni kuzo, seyamfuna. Sezokwenza njani? Kusekho mnandi ke emsebenzini ngoba wangena ngalendlela. Izimo lezi esiphila phansi kwazo esingeke size sizibalekele ezenzekayo nakuyi imsebenzi womasipala nakuphi. Ngiyangizwa besifazane babejoke
bethi hayi umjolo usungehlule sengiyibekele nje ukuthi mangase kuvela umsebenzi wakamasipala. Ijoke le yasuke yisho kodwa usuke ekhuluma iqiniso ngoba esikhathini esiningi noma indlela abenza ngayo laba ukuze kuqashe kumuntu kwamasipala idlula lapha ya. Ibhlungu ke lento, ibhlungu. So isimo lesi sibhekene naso la eSouth Africa ngoba umuntu usukazi ukuthi lo desperate vele uyofuna umsebenzi. Yini into azoyenza? Yipi option anayo? Bese kuqhamuka umuntu onjengoGwede Mantashe ongakaze yena azawusokolela umsebenzi. Hayi ngoba engcono, hayi ngoba enjani, ngoba politically connected. Ngisho izingane zakhe ngeze usokolela. Anisikhulumile ngentodana yakhe ukuthi yayifuna ukufakwa city board chairperson ngoba ubaba wayo connected. Kwaliwa ngempela kuliwa lelo daba lona. Sikhulume kakhulu ngalelo daba, niyalwazi. Ngiyacela kuze ukuphawula kwakho la comment section nizwe ukuthi wena ubona kanjani. Ngiyabonga kakhulu isupport eningikhombisa yona nothando. Sizoqhubeka ke sisebenze ngendlela esisebenza ngayo. Futhi engifisa ukubonga kakhulu inhlonipho. Indlela esihloniphana ngayo kule channel yenza ngikukhuthalela ukufunda ama comment, yenza ngikukhuthalela ukwenza ivideo ngoba noma imibono yethu kuthiwa iphambene asithukani. Futhi siyaqonda ukuthi ukuphambana kwemibono kufanele ngoba asicabanga ngokufana futhi asibuka izimo ngokufana. Ngakho ke ikishayisana imibono. Futhi kuyenzeka ngibe sephutheni, kuyenzeka nawe ube sephutheni. Kodwa nje siyakhulisana ngoba into enkulu leyo. Ngithi ngikubonge lokho. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.